Lezike izindaba OGWINI.1KZNTV oyifundela wasamukeliso kaNqulunga angikubingelele mbukeli nazike ehamba phambili osuku namhlanje. Sokuzofundwa ngomlando kaZulu Ezikoleni.Kuvalwe Eyesibhuda OGWINI kanti kwenzeka emhlathuze water ngeke kuphazamise amanzi. Ungqongqoshe wezemfundo kulesi sifundazwe uMbali Fraser uthi basezihlelweni zokuthi kube nesifundo esizofundisa ngomlando nokubaluleka kwesilo kusukela kwesagcotshwa okokuqala. uFraser usho lokhu ngesikhathi kubungazwa ukungeniswa esibayeni kwesilo okuwumcimbi obubanjwe emasontweni amabili njengoba namhlanje ububungazwa ezikoleni. Nakuba bekade kuhlukana umbono mayelana nombungazo wokufaka esibayeni kwesilo ezikoleni, ungqongqoshe uthi bakubone kubalekile ukwenzela abafundi ngoba ngabanye abangalitholanga ithuba lokuya kanongoma. Asikwenzanga ngoba sibukela phansi ezinye amanye amasiko noma sifuna ukuthi mhlambe kube ngazuthi amaZulu cha sikwenze ngoba singamaZulu sijabule and siyafisa ukuthi abantwana babe ingxenye yomlando babe kanye nathi ezintweni ezenzakalayo ekukhuleni kwabo. Sizokhumbula ukuthi isilo esingasekho sahamba eminyakeni ewu50 eyadlula bekubalekile ukuthi thina esikhona generation ekwazile ukuthi ibone lento yenzeka sikubungaze. Ungqongqoshe uthi manje basezinhlelweni zokuthi kube nesifundo ezofundisa kabanzi ngeindaba zaseNdlunkulu ukuze abafundi bezoyigqaja baphinde bayiqhenye ngesiko labo. Isekhula yayisho ukuthi singajabula as the department uma kungenzeka kanjalo njengoba ubona nje nala esikoleni ukuthi bagqokile nje abantwana abanye basebebeka kubuhlalu babo abanye ke okuthwelwe ekhanda akekho bephoqiwe. Njengamanje kunencwadi yomlando eyenziwa ubaba uMtaka asesethulele yona mayelana nempilo yesilo sethu. Ngakho ke ngicela ukuthi ngingakhulumi ngakho ngoba akukafike emaphethelweni. Okhulumela indlunkulu uthi bakubonga kakhulu abakwenzelwe uhulumeni wesifundazwe. Ngiyabonga kuzwakele umama uDube Ncube necabinet yakhe yonke ukuthi benze lolu suku lube impumelelo. Siyazi ukuthi abantu abayinganxanye bengemanzi khona bakuphikisayo lokhu ababona sengathi sithathe samosa kanti imfundo enkulu edlula yonke ile yokuzazi ukuthi ubani. Ngibona ayikho icurriculum edlula lesiyenza namhlanje kodwa ngoba sekwaqila ingqondo yesilungu yaphesheya ukuthi ufune senze izinto zasentshonalanga ukuze sibonakala ukuthi singabantu bazogxeka ke bathi kumoswa isikhathi kodwa ithi ngonyama sibezwe kodwa singabalaleli. Lolu suku belikade libungwaza kusona zonke izikole kodwa umnyango uthi akekho umuntu obephoqiwe ukuthi avunule usuku lwanamhlanje. Sibisi ngikwamashu. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni uNonhlanhla Khoza uvaleke inyanga yabantu besifazane ngokuthi ahambele indawo yaseNtsongweni eJolvet ogwini nesifundazwe iKwaZulu-Natal wakhuthaza kabesimame ngokubaluleka kokusebenzisa umhlabathi balime ukuze baziphilise nemindeni yabo. Ekhuluma neziko lezindaba uKhoza uthi sesiphelile isikhathi sokuthi abantu besifazane bahlale dekle kodwa abafunda ukuzimela ngokuthi basebenzise umhlaba balime. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni uNonhlanhla Khoza uqoqa inyanga abesifazane ngokuthi ahambele indawo yaseNtsongweni wafuke wakhuthaza abesifazane ekutheni babhukule basebenzise umhlabathi ekutheni balime ukuze bazondle bondle nemindeni yabo. Abantu nje bala ikakhulu uma ukhuluma ngomnotho kufanele ucabange ngomhlabathi ukuthi ungabathuthukisa kanjani ekutheni umhlabathi abanawo bawenze ube productive ube nokudla okungabaphilisa nabantwana babo. Mama ke bala sigubha nabo ukuvala inyanga yamakhosikazi. Sithi umama akathuthukiswe akube khona izinto azenzayo. Sithanda ukuza kubantu basuke sebevele beqalile. Ave kungelula ukuya kumuntu ongakaza aqale ubusuthi uzomnika imbewu kanti akakaza aqale nokulima isivande esincane nje. Ukhoza uphinde wakhuthaza abantu besifazane ukuthi bafunde ukuzimela
bangathembeli kubantu besilisa ukuze uma bebhekana nokuhlukumezeka bakwazi ukusheshe baphume bazimele. Sikhuthaza ke kakhulu ukuthi kule nyanga yabantu besifazane asisukumeni sizimele. Ifisa ukuthuthukisa umuntu ohambayo. Ingakho ke namhlanje sizobanikelela injini yamanzi namapayipi. Sibonile ukuthi umfula uthe ukuqhela kubona. Imeya kaMasipala uBuhle Bezwe ithi lolu hlelo lokufukula abantu besifazane ngezolimo bayalwamukela ngoba nabo bewumasipala bakhuthaza izinhlelo zokulima ikakhulukazi kubantu besifazane. Thina siwumasipala uBuhle Bezwe kubaluleke kakhulu ngoba ngonyaka odlule silontshe iprogram ethi Go Green ngenxa yokuthi siwumasipala oveli ande kakhulu ngento yeagriculture nokuba lihlaza. So ke iprogram esivele sinayo, so ke le program simukela ngezandla zombili. Usihlalo wentsongweni Women's Club uthi ujabule kakhulu ekutheni ungqongqoshe abanikelele ngesiphehli samanzi njengoba bekunzima ukunisela izitshalo zabo beselwa amanzi kule ndawo. Amanzi sisokole kakhulu ngoba besiwakha emfuleni. Kwesinye isikhathi utshalile amanzi aseshile asenawo. Sijabulile ngamanzi ngoba siyawahluphekela. Nenjini besinayo bisinenkinga ingasakwazi ukusebenza. Sijabule kakhulu ngenjini abasinike yona. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngiseJolvet eNtsongweni. Inhlangano ephakela amanzi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uMhlathuze Water uqinisekiseke umphakathi ukuthi ke angeke kuphazamiseke ukulethwa kwamanzi njengoba kunophenyo oluqhubekayo ngaphakathi mayelana nenkohlakalo yokungaphathwa kahle kwezimali. Okhulumela lenkampani uSiyabonga Maphumulo uthi ke sebewubonile umbiko ovela koKlebe mayelana nokuthinteka kwabathile ophenyweni oluqhubekayo kule nkampani. Kubukeka ziya ngokuqonga izinkinga esibhekene nenkampani ephakela amanzi enyakatho nesifundazwe uMhlathuze Water njengoba sekuphinde kwavela omunye othintekayo kwinkohlakalo yongaphathwa ngendlela kwezimali kule nkampani. Uphiko loke besifundazweni lubophe lo ngumqondisi jikelele ehhovisi likaNdunankulu wesifundazwe uNonhlanhla Mkhize lokhu mayelana nophenyo oluqhubekayo kule nkampani. Kanti inkampani siveza ukuthi angeke kuphazimiseke ukuphakela kwamanzi kumphakathi wakhele izindawo abaziphakelayo. SiwuMhlathuze Water singaqinisekisa ukuthi siubonile umbiko ovela kumaHawks okhuluma ngokuboshwa kwabathize abasoleka ngokuthinteka ophenyweni oluqhubekayo eMhlathuze Water. Ngenxa ukuthi lolu daba selusezandleni zabezomthetho angeze sathanda ukuphawula kabanzi ngale nje kokuthi uma bezomthetho bezakithi befuna imininingwane ethize ngabasiza siyobe sisibambisana nabo. Okunye sithanda ukuqinisekisa ukuthi ukuphakwa kwamanzi ezimbonini kanye nomasipala angeke kuthikamezeke kanti nokusebenza eMhlathuze Water kuyaqhubeka njengokujwayelekile. Kuzokhomleka ukuthi ibhodi lale nkampani ngonyaka odlule ngoZibandlela limise izikhulu ezimbili mayelana namacala ongaphathwa ngendlela kwezimali. Amaqembu ezepolitiki ahlukene asephawulile ngalolu daba. Kanti iqembu leNFP lona lithi lakwemukela ukuboshwa kwalesi sikhulu futhi lifuna ukuphenywa kwabanzi. Njengeqembu leNational Freedom Party siyakwamukela ukuboshwa kwamphathi ehhovisini kaNdunankulu KwaZulu-Natal uDokotela uNonhlanhla Mkhize. Ngenxa yokuthi insolo abhekene nazo zibucayi kakhulu ngoba sitholile ukuthi into abosheleyo nokuthi kunemali eningi eyadliwa noma yasetshenziswa ngendlela engafanelekile uMhlathuze Water. Inkinga zoMhlathuze Water siyazazi ziningi kakhulu abantu bakwaZulu-Natal kakhulu izindawo zasemakhaya eZululand nakomkhanyakude abawathola amanzi ngenxa yokuthi kuthiwa imali azikho. Sesitholile ukuthi into edala ukuthi imali engabikho ukuthi kunezikhulu eziphezulu kahulumeni bezidla imali izenzela umathanda ngemali abakhokhi bentela. Ngakho njengeqembu sithi sikujabulele kakhulu ukuboshwa kwakhe. Sinethemba ukuthi akuzogcina ngaye. Sifuna bonke abantu abathinteka baboshwe kulolu daba. Labasolwa bavelile enkantolo namuhla. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Ngenxa ungabi nawo ke amanzi amasonto amathathu umphakathi waseMatchison eMadaka kuWard 22 ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ubhikishe wavala umgwaqo. Ilungu lomphakathi uZandile Zangwa uthi ke sebephoqeleka ukusebenzisa amanzi asemfuleni nawo ke angahlanzekile ngenxa yokuswela ke amanzi kule ndawo. Ekhuluma ke neziko lezindaba uZangwa uthi ke ikhansela la kule wadi kade ke labathembisa ukuthi ke amanzi bazowathola kodwa ke noma iloli yamanzi ifika igcine ke ingafinyeleli langa kubona ingakho ke bebona kungcono ukuthi babhikishe. Umphakathi waseMatchisini eMadaka kuWard 22 ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uthi usukhathele ukusebenzisa amanzi omfula njengoba sekuphela amasonto amathathu bengenawo amanzi kanti namaloli amanzi uma efika
agcine engafinyelelanga kubona. Ekhuluma neziko lezindaba uZandile Zangwa, oyilunga lomphakathi, uthi babhikisha ngoba sebekhathele ukuhlala bengenawo amanzi, kanti nekhansela la kule wadi lihlezi libathembisa amanzi kodwa agcine engafikanga. Silaso umphakathi sizokhalaza ngamanzi. Sekunamasonto amathathu amanzi singenawo kule ndawo. I-truck seyike yafika ngoLesihlanu, amanzi sagcina singawatholanga, mhlawumbe atholwe imizi ewu4 ngoba bekaliwe yaphinde yahamba i-truck. Amanzi ke asinawo sonke lesikhathi manje siyakhalaza la ukuthi sizwakale basinothise. Kunzima kakhulu kuyimanje amawashing siwenza emfuleni la amanzi engekho khona clean. Siyahamba siyokha amanzi sizama ukuthi siwahlanze nakhona njengoba imvula zingekho amanzi mancane emfuleni. Sithola lawa ingcosana ukuthi sikwazi ukuwasha awokuphuza asinawo inhlobo ezindlini sesiphila ngokuthi sihambe sithenga o5 liters edolobheni. Lisithembisile ikhansela lithi ama-truck azofika izolo sonke size sagoduka sekumnyama ngabo10 silindile ama-truck ekuthiwa yeza saphuma sayogcwala emgaqweni nezibhabaku namabhakede i-truck yagcina ingafikanga saphinde ezindlini ingakho sithathile isinqumo sokuthi namhlanje sivuke size la. Elinye ilunga lomphakathi lithi inzima impilo ngaphandle kwamanzi. Kanti njengoba besebenzisa indle encane esendlini inhlanzeko ayikho uma amanzi engekho. Isikhathazekile ngoba amanzi aswatholi kahle sina njengoba siwakha lapha emfuleni amanzi awekho clean. Njengoba ngikhuluma nje manje ekhaya sebenzisa toilet leli langaphakathi endlini alikho toilet langaphandle manje sidinga amanzi lawa fresh nanokuthi masipheka siphenga lamanzi angcolile awekho lawa clean. Ikhansela la kule ward liziphendulela ngodaba lwamanzi. Lethi isizathu sokungabi khona kwamanzi kule ndawo ingoba kulimela isiphehli manzi esiphakela amanzi kuyona le ndawo. Ubese ecela umphakathi ubabekezelele njengoba besebenzisa idlo lelilodwa ukulethela umphakathi amanzi. Sinenkinga yamanzi endaweni kufila uphampu wamanzi kumasipala wasOGWINI. Bafowethu umphakathi besicela usibekezelele. Kunzima ukusebenza i-truck engisebenza ngayo iyodwa iphinda kabili ngosuku. So indawo ke enginazo la mavidi yawu5 maningi and makhulu lama truck akakwazi ukuletha umthamo ophelele wamanzi. Phakathi ngicela ubekezele up until kulunga uphampu. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Mando Sicele ngisemachisini. Asike sithi hulukuqu etolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke esithi ihlokwane ihamba phambili. Sokuzofundwa ngomlando kaZulu Ezikoleni.Kuvalwe Eyesibhuda OGWINI kanti kokwenzeka emhlathuze water ngeke kuphazamise amanzi. Ithimba elibhekelele ezemvelo eshamthetho saKwaZulu-Natal izinduna amakhosi abamela amalungu omphakathi kanye nabezemvelo KZN babhungeke ngamaqhinga angasetshenziswa ukubhekana nenkinga yokweqa kwezilwane eziyingozi esiqiwini ihluhluwe uMfolozi Game Park Olundi. Umsizi Mnyaka oyilungu lomphakathi nobe ingxenye yalomhlangano uthi ke kabasafuni isombululo ezizothatha isikhathi eside ukuxazulula ke lolu daba njengoba lezi izilwane ezilokhu ziqhubeke njalo ukuhlalisa libhojozi umphakathi. Lomhlangano ke obubanjelwe eThekwini. Njengoba umphakathi wakhela isiqiwi ihluhluwe uMfolozi Park Olundi sahlaliswe libhojozi izilwane eziyingozi ezeqekile lesisiqiwi, ithimba leshamthetho lezemvelo libhunge ngalolu daba ngenhloso yokuqhamuka nezisombululo emhlanganweni obuhlanganisa amakhosi eindawo ezakhele sona lesiqiwi kanye ke nabe KZN ezemvelo wildlife. Phakathi kobe kudingidwa ucingo olubiyele lesi siqiwi olungekho esimeni, ukunganxashezelwa kwabalimele nabalinyalelwe, ukungabikela usizo emphakathini kwaso lesi siqiwi nokunye. Kwisixuku samabhubesi esisiphumile uthola ukuthi lodwa lekolabhendi esebenza njenge-tracker nayo engaripoti i-hour ne-hour ukuthi njengoba ngilibhubesi nje ngingaphandle sengiyimama kubi iclock about 12. Lokho kwenza ukuthi-ke imali kaphuma lithatha isikhathi eside kulindwe lo 12 ukuthi izingene SMS esho ukuthi mina bhubesi ngimama kuphi lapha emphakathini. Abantu abaqashwa abawu-21 beqashwa uMinister kaVP abaze beqala ukusebenza. So enye yezinto othola ukuthi uMinister wakhipha ama-recommendations and those recommendations were not acted upon. And into esibuza kwenziwa yini abantu bengasebenzi?
ngoba phela baqashwa inkinga enkulu njengamanje lapha emfolozi lapho sakhona ucingo there's still nothing enziwa nakhona njengamanje uma ungakhona emfolozi ucakhona lutho. Kuzokhumuleka ukuthi akusikho okokuqala lo mphakathi uthola ithuba lokuzwakalisa izimvo zawo njengoba ke ngasekuqaleni kwenyanga eyedlule ngemumva kwembhikisho obengungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni uRapplay wahambela ke yona le ndawo. Lo mphakathi uthi ke kokwakuvunyelwene ngakho akukho nokuqoda osekwenzekile yize kunjalo lo mhlangano uphethe ngezivumelwano ezintsha. Isiqiwi sizobeka eceleni imali engango 9 million rand ukuthi kwakhiwe kabusha ucingo ikakhulukazi endaweni engasentshonalanga la lidashukwe ngakhona ikakhulukazi laphuma ngakhona amabhubesi nezinye izilwane ezilimaza imfuyo yabantu. Sivumelene futhi nanokuthi uhlelo lokubonelela labo abalinyalelwe impahla yabo alisheshiswe ukuthi bonke labo asebebhalisile okwaziwayo ukuthi balinyalelwe impahla yabo bakhokhelwe ngayo. Sivumelene futhi ukuthi abantu abasha kube khona amathuba akhona ithwela amathuba in-service training noma ukuthi baqeqeshelwe nje ukuthi baqashwe ngaphakathi kwezemvelo ikakhulukazi kuma-skills lawa technical. Ngesikhathi kuqhubeka wona lo mhlangano iqhubana lamalungu omphakathi abebhekisha ngaphandle kwalapho bekubanjelwe lo mhlangano emhlanga bethi kungani ubanjwa lapha. Ibalelo ku-150 iminyaka lesi siqiwi sikhona kule ndawo kanti akukho esisakwenzile ukuthuthukisa umphakathi wakule ndawo. Abezemvelo bathi ke ngenxa yobugebengu eziqiwini bebesaphothula uhlelo lokuhlola kwabaqashwa kanti umsebenzi osolwa ngokukhomba ngesibhamu amalungu omphakathi uzothathelwa inyathelo ezinqala maduze. Siwutholile impela umbiko ofana nalowo ngicabanga ukuthi kungesikhathi kwakuphume umkhombe lapho kwaba khona ukuhilisana phakathi kwamunye woza kwethu kanye namalungu omphakathi. Sicelile ukuthi basinikeze lo mbiko sizokulandelela lokho dadewethu sawuthola impela umbiko ofana nalawo enisoqinisekisa ukuthi inyathelo ezizothathwa ukudila naleso simo kuzophinde futhi kuxoxiswane nabafowethu ngoba sivumelene ukuthi sizoba nayo imhlangano lapho sizobekana esithombeni sezinto ebesivumelene ukuthi sizozenza inyanga nenyanga sikwazi ukuthi siphinde sibe nama report back ukuze makwenzeka kuba khona ezinye ingqinamba sibe nawo ama platform ukuzi address. Eyindabeni ze-OGWINI.1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Imeya kumasipala ithe kumxolo isikhawunda uthi ke ukugcina idolobha lihlanzekile kungezinye zezinto eseqhulweni ukubona ngoba ke heha izivakashi kukhulise nomnotho. Ukhawunda usho lokhu ke esiphingo ngesikhathi ke kuthula ngokusemthethweni umkhankaso iSpring Cleanup Campaign okuhlose ngayo ukugqugquzela ukuhlanzeka kwedolobha. Ukhawunda ethula inkulumo yakhe uthi kubalekile ukuqoqa udoti ngoba kuvikela nedolobha uma lihlaselwa imvula likwazi ukumelana nazo. Idolobha which is prone to disasters, idolobha lihlaselwa kakhulu zikhukhula ngakho kubalekile ke ukuthi konke esikwenzayo sizilungiselele sakhe idolobha elizokwazi ukuthi noma ifike ikhukhula kodwa liqhubeke lisimame liqine noma ikhukhula zihlasele njengoba sibonile kwenzeka ukuthi ikhukhula kaApril kulonyaka zihlaselile kakhulu abantu salahlekelwa imphefumulo eminingi kanjalo salahlekelwa izindlu zethu salahlekelwa amakhaya ethu salahlekelwa imfuyo salahlekelwa amabhizinisi akuyiwona khanda amathuba omsebenzi. Uqhubanga ngokuthi enye imfucuza iyasiza ekutheni iguqulwe iphinde isebenze kabusha idale namathuba emisebenzi. Sinalo ke uhlelo kakhulukazi olubheke imhosha olubheke imfula nokuqinisekisa ukuthi nje our coastal line is also being attended to and is kept clean. So lolu hlelo ke ligcina selinikezela ngethuba lokuthi kwawona ke udoti lo esibuka njengentembi kodwa sikwazi ukuguqula uvule amathuba omsebenzi ngokuthi kube nezinhlelo zokuthi uguqulwe lo doti urecyclishwe wenze imisebenzi ehlukahlukene arts and culture eminye imisebenzi wenzayo renewable energy eminye imisebenzi mningi kakhulu ongayenza ngodoti lo esisuke sesiwulahlile. Ubese phinde igcizelela kumphakathi ekutheni uqikelele ukhipha udoti emakhaya abo ngesikhathi esifanele. We encourage all residents, all our partners, when you recognize the assets and the fleet that we bought from DSWU, those assets are categorized in different ways.
There are other ones, there are big trucks for industrial refuse collection. There are trucks for domestic or residential collection. So we made it a point that the resources that we deploy are resources that are adequate to ensure that we clean our city for the better. Osukwini lwanamhlanje kuhlanzwa ibhishi Dakota, Isiphingo kanye nezindawo ezisondele. Kutebokho Sibisi, eThekwini. Abanikazi benkampani yabashuki besikhumba iLeather from Heart eIdindele eMgongondlovu maphakathi nelekamthaniya bathi-ke bacabanga kabili ngokuyivusa njengoba-ke ishe yanqunqa ngomgqibelo. Umphathi wayo uWayne Hart uthi-ke baneminyaka engama-26 bayiqala le nkampani, kepha-ke ngendlela isimo esiyiyona manje eMgongondlovu bazibuza ukuthi-ke yiselihle yini ukuba batshale imali khona. Uthe-ke abakakwazi ukuthi-ke ahlawumbisele ukuthi-ke umonakalo odalwe umlilo uzodla malini. Ithe usamningi umsebenzi okumele wenziwe inkampani yezikhumba zenkomo iLeather from Heart njengoba ishe yanqonqa ngomgqibelo. Umnikazi wayo le nkampani uWayne Hart uthe basebenzisa ingxenye yayo le nkampani. We got the one side working. We stopped of going to that area because the buildings are dangerous. But the chances are, well, after the investigation and the disaster management has gone through it, we'll then know what we can do with the building, because we'll need to use the same site, or we have to start looking at the site. But there are certain items that we need out of that to be able to start up again. The whole place was burnt down, from front to back. As you can see, the building right at the back, even that thing at there, everything is gone, everything. I'm lying, there's 2 drums left that we saved. Otherwise, it is completely destroyed. So there's a lot of work on our hands to try and get everything back again. Painful, but, things we have to move on. Imeya yomasipala umsunduzi umzimkhulu Thebola uhambele le nkampani. Sivuke ngomgqibelo kuthiwa kushile la efemini. Sutherland's Tannery, or that's Heart it was called. Ngibonile ke sebethi Leather from Heart manje. Subonile kumonakalo noma bengakwazi ukusho ukuthi njengamanje umonakalo wamalini, kodwa konakele kakhulu sibonile ngoba ingxenye ethile FM ishile yaphela. Ngoko information abasinika yona bathi kuleyo ngxenye nje alone bekusebenza abantu abawu-60. Siyabonga ke ngoba banazo inhlelo zokuthi labantu abawu-60 bazobenza njani. Kodwa lokhu kuhlehlisa kakhulu umsebenzi okuyibona bodwa abenza lo msebenzi abawenzayo la ezweni njengamanje. uThebola uthe banesiqiniseko sokuthi icala alikho ngasohlangothini lwabo. Esinethemba lakho ukuthi akukho la kuzobalwa khona ukuthi mhlawumbe ubudede ungasesayidini lethu. Sizwile bathi kunefene yashiwa irana la okuyinkinga ke leyo, kodwa siyakholwa ukuthi uphenyo lwabo lizokwenza ukuthi bakwazi ukufinyelela kwiclosure yalento bese beyakha baqhubeke ezingxenye vele yombono wethu wokuthuthukisa indawo yaseYideni. Kanti sithole umbiko wokuthi umlilo awuphumelanga emzini yabantu abangomakhelwane bale nkampani. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngise Idindale eMgongondlovu. Asiphinde sithishelele etolo sobuya futhi nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele kembukelo sabukele zona indaba ze1KZNTV nazi-ke besithe izona eyihamba phambili. Sokuzofundwa ngomlando kaZulu Ezikoleni.Kuvalwe eyabesibhuda OGWINI, kanti-ke okwenzeka eMhlathuze Water ngeke kuphazamise amanzi. Ake sibheke-ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-16.85 maqhathaniswa nedola laseMelika libo 19.73 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 16.84 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libo $1,734.16 ounce, kuthi wona ongahluziwe ube $105.09 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Bekubhekwe ukuthi-ke abuye nendondo yesiliva umsubatho odlule emhlabeni ngesikhathi-ke kuqhubeka umqhudelwano wokusubatha i-Comrades Marathon ngempela sonto.
uThembinkosi Cele onguza kwabo kaMzamo Mthembu uthi-ke namanje basashaqekile ngokudlula emhlabeni kaMthembu njengoba begcineke engumqimane ngaphambi kokuba kuqhumeke isibhamu sokuqala lomjaho. Ucele-ke uthi-ke bakuqaphelile nokho ukuhlaselwa izisu ezihambisayo bengabasubathi ngesikhathi-ke kuqhubeka wona lo mncintiswano. Ngeshwa-ke ophethe ngokuba kudlule emhlabeni abesilisa babili kanti-ke inqwaba ilela impilo ezikhungeni zezempilo. Lo mjaho-ke ubusuke eMgungundlovu uphikelele eThekwini nobekungunyaka-ke wama-95 khona. Dadewethu ngenkamba manga lento isithuse kakhulu kodwa esiye sathola njengomunye mina njengoba ngangikuyona iComrades mina ngihlezi ngwagijima ama-marathon eComrades angazi ngibe nenkinga but engakusho ukuthi ngiyakhumbula ukuthi ngathi mangidlula ePolish Short sengiqala intaba nami lapho saqala khona sangiguqela khona isisu ngicela ukuthi ngaya 7 times etoilet ngikhishwa isisu before ngiqede iComrades. The last time engaya khona etoilet kwase kuyi cut off le yokugcina le sekusele 9 kilometers khona eShort la ngathi ngibona khona ngabona ukuthi balo 9 kilometers kunzima ukuqeda ngaya etoilet ngikhishwa isisu. Abanye abafowethu esinabo la nabo bahlangabezile nenkinga yokukhishwa isisu dadewethu kodwa okufike kwasiqeda amandla kakhulu ukuthi mase sithola ukuthi omunye wethu sedlule mhle isishaye kakhulu. Injoba ngisho ukuthi ngendlela besithi ngayo omunye abafowethu la ebesithaza ukuthi uma ngabe nigijima naye niye entabeni ungayi naye entabeni uzobukisa ngawo ngoba ngeke uzomthinta ngendlela besithi ngayo futhi besilindele isiliva kuyena angikusho nje nayo beshilo ukuthi isiliva uzophuma nayo futhi nathi besilindele isiliva ngoba igroup ayihamba nayo igroup yesiliva. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona osungula namhlanje. Mina nawe kuyahlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Sale kahle emakhaya.